Bukhona abafethu ubushimane majida ngeke siphike uthola ukuthi umuntu uyasaba nje amantombazane but akhona ke amajida uthola ukuthi akaqomeki noma ebukeka eswenka but nje kunaleyo nkinga ukuthi akaqomeki mhlawumbe kungenzeka ukuthi kunezinto zakube ezimcindezelayo so mawukuthi unaleyo nkinga ke ubaba uDube inyanga enkulu yasemgababa unohlanga lamasoka so ukuze ukwazi ukuthi uqomeke uvusa umuzi wakini lolu hlanga ke lisengiswa umuntu onalezo inkinga ubaba uDube ke utholakala laphana emgababa eduzane nase tavern ebizwa ngokuthi iSemfezi so ungamvashela khona uma ukuthi ufuna kusebenzele khona noma mhlawumbe akudilivele izinto zakho kaphepha ukuze ukwazi ukuthi uyisebenze wena so inamba ongamthola kuyona u072 544 6279 ngiyiphindi inamba u072 544 6279 ubuya be busy ke so kuyasiza ukuthi ufone ngoba ubuya travel njengoba nje ngomhla ka25 uzobe ese Cape Town endaweni ekuthiwa ikaMakoti rank eCharlesfontein so ujwayele ukuthi mangabe ese Cape Town aye kuleyo rank kanti ngomhla ka5 February futhi uzobe esegoli lapha yana ngase Protea Glen Protea Glen ngase Engine Garage so uzomthola lapho ngomhla ka5 eGoli kusiza ukuthi ufone ukuze ukwazi ukuthi umthole ukuthi ungakuphi but isikhathi esiningi nje usebenzela kwakhe emgababa laphana ngase tavern ebizwa ngokuthi Semfezi so inamba yakhe ngiyiphinde futhi u072 544 6279 ngiyabonga bafethu nibe nosuku oluhle.